let's watch this video carefully, then we continue. Bafowethu wena mpekera keni uthana la ubani lana? Londani. Ubani? Londani. Okay, Londani mfethu ngizokukhombisa umuntu oyiwana ne. Ngicela untshele ukuthi lo Chirilo uyamfanisa noma umazela va uba igama lakhe mangabe yamazi igama lakhe ne? Okay, sure. Ubani lo Chirilo? Sula kuphone. Umazela va? Kuphone. Akusula kuphone lo. Lo? Okay, I know fair ka. Uphethe iphela yakho? Nginamaphela sayi2. Yele asisha amaphela sayi2 like really. No. Iphe sebenza kakhulu la. Oh ile. Yeah. Olivule out yami. Uqinini awuthanda umbuko report? Ngisasencosa uthami. Ncosi ne. No sengumuntu serious ngencosi mina. Afike gathi check ukuthi vele umuntu o serious na. Shusa kwazi ibukele nje iphone nje. Angiyibuki. Uphumene insiza yakho. Wamele ngibheke iphone insiza yami. Phela ngakwazi for i-kickstart. Ukubonana la. Nedata awuthami. No, ngifuna ukucisha. Ukwenza izinto zibe easy peasy. Izinto engasethi lezi. Ngifuna ukubheka out yami ngiyangithola ukuthi uringa ivari vele na. Clean mfana. Danko. Clean fit. Awushaya idrat. Hayi. Afere ka. Afere. Ayilungi. Fere la ngihamba nomani? It's a girl, Karia Mandia. Danko. Ubani? Karia Mandia. Yeah. Salam alaikum. Danko. Hello, Shisha. Danko. Yabona mo. Hello, Shisha. Okay. Bheka mfethu ni ngifuna ungitshele ukuthi lo muntu lo omazela va mhlawumbe uyamazi ngegama o mfanisa somewhere okwambona somewhere ne. Uyamazi lo Chiro? Yeah. Umazela va. Kuphone. Eqala ke ingathazi madoda. Lo? Yes. Boy igama lakhe? Angazi igama lakhe maka ngimazela ku XXX videos. Lo? Okay, sharp ke. Lama couples yawazi wona. Uba nomazinjola kakhulu. Ugayi sholo ya actor. Actor va mhlawumbe ugayi. I'm not really sure maka ngathi umuntu Uyathelela. kuma movie ubuso bakhe bufamilia. But then ikhaphula nyazi makungayena. Lo Chiro umazi naye. Sure. Sure lo guy uthi awumazi? Ngazi ugaya ukela. Ugayi emamovini. Yeah, emamovini ukela ngimazi. Hayi kuphone nakhona. Gcina ngibuyele phone. Yo, kudala shelling na 2 years ngayibukela iphone because ngipractice live. Last year? Yes. Uthi last year? Ngicina ukubukela iphone boma last year cause ngipractice live so at 16 ngosokuthi ngibukele. Kudala shelling na 2 years ngayibukela iphone. Azange ngibukele izona. Last week. December. Ngipractice live. Sathela khanya kuzo. Live vele. Live. Nobani? Sneaky link. Uye ungena noma umunye nje. No, akekho main. Sneaky link. Oh, okay. Satisfy my needs, obvious. Yeah. Because there's the on event. On
ngoyiphinda repeat and rewind. Out of 10. 11 over 10. Yo! Yes! Yay! Ngaleyo ndlela vele. Yeah, 11 over 10 plus 1 bonus. Between wena naye uba no freak. Wo freak. Ufreak ngaleyo ndlela vele. Yes, because emotions are nature ezintsha. So get today so try this. Do you swallow or do you split? Huh? Uyagwinya noma uyakhafula? Ngiyagwinya. Oh yima oh siqale phansi. Uyagwinya noma uyakhafula? Ngiyagwinya. Ishara to Instagram or Facebook or your Facebook account Career Mandia, Instagram account anginayo, TikTok account Career Mandia. Career Monday. Salam alaikum. Malikum salam. Danke.